sesihlalweni amasela noma amavukela umbuso. Usipho Ntsepho lo okwabesokuqala sokulala lolu hlelo ubaba omncane kimi kodwa ke ngibe ngithi kuba mdala nomambuka unayo. Right. Lokho sibaba Mashabane umfowethu uSamboy beyinkosi yama-8 emakhosini akwaMashabane. Akusiyona inkosi yabaphathiswa kodwa inkosi yourself. Sibe nenkosi yakwaMashabane eminyakeni edlule kweza inkosi uGumede kwaba khona inkosi uPhendo uholwe inkosi uManaba kwaba inkosi yamaLuvico uLuvico kwaba inkosi uNdabazembi kwaba inkosi uyikhuza amadoda. Ukuthe uma idlule emhlabeni kwangena ubaba usiza abantu lokho usaphila kodwa ke ngokweminyaka nangokukhula akasekho esimeni wayethathe umhlalaphansi wacela umhlalaphansi ngonyaka ka-2017 ngoba esekhulile futhi ebuthaka emzimbeni. Okudala ukuthi sibize njengemida ilokhu ukuthi 18 June ufike umnyango wabakhotha watshela umndeni singakaze sihlangane nabo nangelinye ilanga. Babiza nje umndeni, babiza induna, babiza amalunga omkhaya. Bazositshela ukuthi bayambuyisela esihlalweni njengenkosi. Umndeni wamangala ukuthi umbuyisela esihlalweni ubani ogunyazwe lokho ngoba inkosi ayibekwa ukhotha kodwa inkosi ibekwa umndeni. Right, sazama ngazo zonke izindlela zokuthi sikhulume ne-office lakwakhotha alizange lisamukele alikaze lifike nangelilodwa ilanga. Bathumela u-DDG ubiyela esezo-issue isitifiketi sokuthi useyamkhipha umfowethu ubuyisela ubaba. Sinaso-ke leso sitifiketi uma nidinga ukusibona sikhona la. Okwasethusake kakhulu ilokho okuqala. Sazama ukulandelela ukuthola ukuthi kwenzeka kanjani. Asizange sithole iqiniso kunalokho basinikeze i-information ethi emndenini sibhale incwadi yokucela ukuthi umfowethu akehle bese kubuyela umkhulu esihlalweni. Le ncwadi uma siyibheka eyokwehlisa umfowethu ubekwa ubaba. Uma siyibheka le ncwadi yasayina 15 January kodwa thina siyithole 18 June. Uma ubheka le gap zonke lezi nyanga bebehlalele it's a question esingazi ukuthi ubani ongasiphendulela yona. Uma sithi siyabheka la ngokomthetho uma ufunda umthetho ukwamukela kwenkosi number 19:1 uma uthi ugcwalisa isikhundla sobukhosi kumele kulandela isimo ukuthi kufanele kube umndeni ohlonza umuntu ukuthi uyabuyela ekubeni abe inkosi. Uma ubuyisela ubaba awuzange ucontact umndeni ngokwesigaba somthetho lokho abawuphulile okudala ukuthi sibize lena lizosilekelela ukuthi livezele izwe ukuthi ukhotha lo osekhona namhlanje uyazenzela ngale ukuthi uthinte noma uconsulte umndeni. Uma ubheka unumber 8A uthi inkosi inqunyiwe ukuthatha umhlalaphansi lapho seyibhale incwadi yesicelo sokuthatha umhlalaphansi ibhekise kwilunga
elifanele nomkhandlu ophethe ekuthatheni umhlalaphansi inkosi ayibe isavunywa noma iqokwe okwesibili njengenkosi ngokomthetho wala eSouth Africa. Umbuzo wesibili owesicela ukuthi intatheli mhlawumbe zisibuzele ukuthi ukhotha udlule kanjani kulesi sigaba ngoba sithi uma inkosi manje iyacela ukuthatha umhlalaphansi ayibisabuyela basebenzise umthetho wase-South Africa zimbili ukuqala u-1901 ukuthi ubani oqokele inkosi ukuthi ibuyele esihlangwini ngoba umndeni awuzange ukhonzathe. Number 2 lo 8B ukuthi inkosi uma isithathe isinqumo sokubhala incwadi yathi ithatha umhlalaphansi ayibisabuyela ngokomthetho osekela wase-South Africa bona basebenzise umthetho ilokho esicela ukuthi nisitholele khona. Sinane affidavit ayibhala ubaba kule affidavit ifundeka kanje. Njengenkosi yesizwe sakwaMashabane uMeta Mashabane ngifike esiqhubeni sokuba ngesule esihlabeni sokuba inkosi ngenxa yokuba thaka emzimbeni kanti futhi sengikhulile. Ngenxa yalokho mina kanye nomndeni sibeka indodana yami yokuqala eyindlalifa uSipho Sanboy Gumede ukuba athathe umsebenzi wesizwe abe inkosi. Wasayina phambi kwamaphoyisa i-evidence le ekhomba ukuthi akekho amrobha wayithatha ngokusemthethweni. Kulezi zinto siyaphazamiseka thina njengomndeni. Into esiphazamisayo kulokhu ukuthi kuzona zonke izinto ezithinta umthetho zilandelwe ngesikhathi yena ebeka indodana yakhe esihlalweni. Kodwa uma isikhishwa indodana esihlalweni umthetho awusasetshenziswa. Kuyasihlupha-ke lokho njengabemide siyacela ukuthi ningenelele nisitholele ngoba siyafisa ukuhlangana nabo sizame ngazo zonke indlela. Simbhalele uPresident uRamaphosa, sambhalela uVF Hlabisa, sambhalela uThami Ntuli as a premier. Sicela ukuthi sihlangane naye sikhulume lolu daba. Sambhalela uThula Sizwe. Ubelokhu ethumela nje lobiyela ukuthi uma sibuza ukuthi zonke lezi zigaba zomthetho lizeqeleni athi akazi ukuthunywa. Okusiphatha kabi kakhulu ukuthi bathi umndeni wabhala incwadi usihlalo uyazi. Usihlalo umndeni ilela khehla yena sihlalo umndeni akazi lutho. Mina njengomkhulumeli womkhosi nenkosi yesizwe sakwaMashabane asazi lutho. Lo mndeni wonkana njengomkhulana asazi lutho. Sacela ukubona le ncwadi okuthiwa yabhalwa umndeni abakaze basinike kuze kube namhlanje. Okusiphatha kabi njengey'ntatheli esicela ukuthi uma nithola ithuba niphinde nisibuzele. Angicela ukucacisa ukuthi thina asinayo inkinga nobaba wesizwe wethu uzalwe ngo-1925 ngokwe-ID. Uma ubheka biologically njengomuntu oyile esikoleni ingqondo yakhe isithi back icabanga ibuyele emuva ayiyi phambili. Uma ubheka umsebenzi wamakhosi njengamanje kuba nemihlangano ehanjwayo kuba nama-record enziwayo. Ziningi izinto ezenzakalayo in terms of amakhosi. Akukho nokukodwa ubaba akwazi ukwenza ngenxa yokukhula nanokuthi uphathekile emzimbeni. Umfowethu bekade kwenza konke.
Okusihluphayo yilokhu ukuthi kunamadoda ayisithupha agcine noma abevele uhlupho emndenini kwaMashabane sivele sisakhula namanje asewuhlupho. Lamadoda ake aya kwaCourt 2015 if I'm not mistaken. Ayocela ukuthi lo bukhosi bakwaMashabane abubuyele kuwele ezandleni zabo. Kunama minutes, kunama records akhona kwaCourt. Sasinawo by mistake alahleka. Lamadoda iwona aphezulu kwalomkhonyovu noma phezulu kwalezi zinto ukuthi agcine segwinye ubaba wabangakubo waphuma kuphi emndenini. Iwona lamadoda enze le fraud ukuthi kubhaleke incwadi as if umndeni kodwa kungasiwona umndeni. And okusiphatha kabi ukuthi uCourt usebenza very close nabo ngoba bayiqembu elilodwa leNkatha Freedom Party. Asinendaba nalokho ke ukuthi ku-political, ukhosa akukho political. Lokhu kuyasihlupha ngoba bagcine bangasawulaleli umndeni, balalela labahlobo babo ngokwemandate abanikezele yona. Right? Sinendoda okuthiwa uNicholas Maqhawe Gumede. Omunye obhizi ngobukhosi bakwaMashabane, ofisa ukuba yinkosi, ofisa inhlangano igceke zonke azopresenta akhuluma indaba yobukhosi engesiye kwala emndenini. Akasonda nalesihlobo, akasondelene nalobukhosi bakwaMashabane. Ubeyilunga lomkhandlu, uyena ophusha nomkhankaso ukuthi kuxatshwane noma kungabuseki noma kungaphatheki ubukhosi bakwaMashabane. Ebambisane nenduna uJona Mlambo. uJona Mlambo uphethwe ile nduna wakhe kule nduna kodwa unesigodi asifolayo ngoba umthetho kaCourt nowase South Africa uthi iba uholi esigcemeni ohlala kuso. Ukwenzile lokho emanipulate ingqondo kababa wagcina emregistile njengenduna, which is wrong. I-department iyazi because the members of the community ahlala kuleso sigceme ahamba yakaCourt ayofaka i-dispute or i-complaint ukuthi asikwazi ukuphathwa induna engahlali la ngoba umthetho uthi induna esiphethe ayihlali la. Ngenxa yokuthi-ke access yokuthi adonse ubaba njengenkosi yesizwe amlethe la ezwe yena. Kule video mhlawumbe esingamkhombisa yona esemzini wakhe ejayiva njengengane encane, isithunzi sakhe njengenkosi silahleka. Thina njengomndeni sizibona sihlukumezeke kakhulu, yingakho sidinga usizo lwenu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi inkosi yesizwe ishiye umndeni iyophila nabantu abangabavumela kuzo. Kuthiwa yini ngokwesintu nangokomsamo. Thina njengamakhosi sinomsamo la sikhuluma khona indaba zesizwe. So uma inkosi iphumile emndenini ikhuluma kuphi lezi ndaba ethinta ubukhosi ngoba kufanele ikhulume nabadala. So the time eshiya la khona abadala impepho nomsimento yala endlunkulu uyisebenza nobani siyafisa ukwazi. Enye yento lebihlupha uvilane wedlula emhlabeni bese siba nelunga lomkhandlu okuphi yakhe enhloko naye ungomunye abahlupha kakhulu ubukhosi bakwaMashabane esingazi ukuthi singalekelelwa ubani ngoba i-department noma sekureport-a lodaba i-department ibukeka ingena action. There is no discipline action abayithathayo.
akukho nje thulekile kubo kuKhisimusi in the way ukuthi simangele nathi ukuthi kanti kwenzakalani isizwe sakhe kube uPhinias Mashapsana Malwane ilunga lomkhandlu nizokhumbula ukuthi ngesikhathi kuphethe uZuma kuke kwaba khona iCommission yazondo ukukhulunywa indaba yokuthi uhulumeni understand culture akazi ke thina njengomkhosi ukuthi sizothini kodwa labandoda iwona athathe inkosi nokungibaba bamkhipha emndenini bayomyuza. I'm so sorry to use that word kodwa I will say it maybe for the sake of understanding yokuthi bathatha ubaba ukuthi bamsebenzise njengecondom after that bamkhiphe bamlahle lapha is what is happening now. Ngoba ukumthatha kwabo is for the sake of their benefits, not the benefits of the isizwe at large. Behlangene no SK Gumede. It's a political guy. Onke lawo ngobalayo are the political heroes. We structures abo njenge IFP and we understand ukuthi uhulumeni njengabantu ngaphansi kwe-IFP. We are not against that. Asiphikisana. In fact, we are happy, but in terms of course, Mashabane, we really not in a good position. Njengamanje ubaba ngekho ubesesibhedlele about 18 weeks. 18 weeks. UDG Biyela washaya umthetho othi umndeni ungangena esibhedlela ukuyombona. We was shocked and surprised and ngamfonela Biyela, why you say umndeni awungangeni la ubaba egelela khona. Wathi akakwazi lokho ukuthi ubaba uyagula. As I'm speaking to you now, ubaba akakwazi ukuhamba. Uyaqubulwa njengengane. Ufaka amaphambasi. Uyisebenza nini kusebenza isizwe? Is the question that you may ask. Kuqashwe umama ufanele amphiphe. Umndeni awusondeli lapho. Because uhulumeni nalamadoda baseparate umndeni naye. Ubaba akabazi ubumnandi bokuhlala nabazukulu bakhe. Akabazi ubumnandi bokuthi kwi-age akuyona abe in-surrounded ne-family yakhe, imduduze, imcomforte, in the way yokuthi uma kungathiwa uyadlula emhlabeni kufanele afihle ngokosiko lwamakhosi akwaMashabane, but ubani ozothinta? Ngoba simazi ukuthi la bemyise khona udlala udliswana ugcatshwa ngani ngoba imithi yasebenza kwamhlabeni ngani asazi nabathu iplan ukuthi angaba yiliphi idlozi emndenini wakhe njengamanje ekhulile but he belonged to us and isihlangu asiphethe esethu. Angazi noma ya understandeka lento engishoyo. Esethi isihlalo sidinga ukuthi senze lonke usikompilo kuye. Senze lonke usikompilo lomsamo kaMashabane. But we had that fear yokuthi akekho kithi. Akekho eduzane nathi. Siyafisa ukuthi on that paragraph nisicheckele kulo engaxoxisana naye ukuthi okay uyadlula emhlabeni senze njani ngomsamo kaMashabane senze njani ngokufihla kwakhe asisho ukuthi siyamfisela but it happens sisemhlabeni sonke sizokwenza njani umndeni kaMashabane izukulu kaMashabane izokwenza njani on that part sifisa ukuba nempendulo asinayo esingathola impendulo kuyo. Kuke kwaphuma olunye udaba kwiSolezwe owaphendula waveza ukuthi
wathi ucela ukubuyela esihlalweni ngoba ilanga aliphumi elinye lingakashoni. The question is, asikhulumi ngelanga la, sikhuluma ngomsebenzi, sikhuluma ngama-activities. Ubukhosi sikhuluma ngomsebenzi. Uma usebenza akufani nakuqala, umkhulu udlule emhlabeni about 117 naye wayengasafuni. Edinga ukuthi kube khona umuntu omu-assistayo ngokweminyaka. But la asikhulumi ngelanga, sikhuluma ngomsebenzi. In the way yokuthi ngesikhathi ungena umfowethu esihlabeni sobukhosi, bathi siyabonga ukuthi esaphila akwazi uku-hand over. In the way yokuthi you will be able to monitor if it's necessary to do so. But instead of kube khona that happiness and joy, kwaba khona tense situation up to now. So ngiyafisa ukuthi sikuveze besineplan ukuthi uma siphuma la mhlambe singambona nithathela ama-pictures nim-interviewe naye, because i-respond ye-department yakhombisa ukuthi really they don't know what they're doing. Ngoba awukwazi ukuthi umuntu efake iphampasi. Uma ubheka lapha kuyakhuluma la ngisazo-section man ekhuluma ngokuthi inkosi uma isikhandekile noma igula noma i-affectekile ngokomzimba, 2005/6 subsection B okhuluma ngokuthi umndeni unalilungelo lokuthi inkosi ingahoxa umndeni ureplace omunye umuntu. Lelo lungelo thina njengobukhosi bakwaMashabane baliholda abafuna ukusinikeza bona. Okusithusayo kakhulu indaba zakwaMashabane azikhulunywa district level like kune-office laseMkhuzi. Lokhu kudala sisole i-fraud emangalisayo ngoba only one person okhuluma lezi ndaba zakwaMashabane u-DDG ubiyela. Ungaya eMkhuzi uNtombela ufune any advice, ureport ofuna ukureport, uzothi into kaMashabane angikhulumi mina, only DDG. Wake wenzwa. Okusenza sibe nazo insolo zokuthi lo DDG ufumbathiswe unikezwe ini ofuna yonke into ireportwe kuyena ngoba phela akuyena nomasipala esinathi kufanele alethe bathi ngesizulu umlawuli ozolawula ngoba sihluleke ukwenza insiza. So I will report maybe provincial whereby sizothola usizo olungcono. So siyafisa ke intatheli nakhona lapho ke sithole iqiniso lokuthi why izinto zakwaMashabane ziphathwa nguye zingaphathwa abe-district njengawo onke amakhosi. Nisitholele impendulo lapha. Okugcina esayidini lethu esifisa ukuthi isilekelele ngakho ukusidlulisela ukuthi bonke labantu abagona ubaba nabahlala nobaba akusibona bomndeni. Why ukhotha ezi-department usebenze nabantu okungasibona bomndeni entweni ethinta ubukhosi? Induna befanele zitransfer kule new system ekhona enama-benefits. Induna there is a rumors ukuthi abakwazanga ukusayinelwa bonke because kulindwe ubaba. And ubaba ngokwe-capacity mind yakhe akakwazi ukuselect ukuthi lo ngiyamsayinela lo angimsayineli ngoba umuntu ohlala ku-wheelchair, umuntu noma egagela odinga usizo ukuthi aphishwe. Akekho kwi-standards sokuthi angathi uyachuza. Kodwa le top 6 engikhulume ngayo iyona ebhala incwadi, iyona enza konke. In the way yokuthi sebaze bazenzela i-step sabo, bane-step sabo kodwa
esithinta ukhokha esingasazi thina nomntana enkosi angasazi. Okusimangazayo ukuthi why babe na that authority yokuzenzela istem esithinta i-tribal nobukhosi bakwaMashabane. Who gave them that authority to do so? Kodwa ngizofowardela yona. Kunencwadi enestem okukhishwe ngayo umfowethu esihlalweni okungasona istem sase-tribal, i-fraud naleyo. Sixakekile, siphishekile, alikho iqiniso ebuholini bakwaMashabane ngenxa yalezi zinto. Siyafisa, siyazama, silwa sodwa ukuzama ukuthola ubulungiswa asizakala. Yingakho ke sibizeni ukuthi nisilekelele nazi sizwe lonke ukuthi uma kukhulunywa ngobugebengu kwaMashabane kusekhaya kokwabo ngoba igebengu izona ezisemandleni. Angeke sithuke njengoba ngelinye ilanga sesimthumelela i-information yokuthi zonke induna zomndeni sezixoshiwe ukuthi zibe zinduna ngaphansi kobukhosi babo, kwafaka abantu besilisa. Ngoba inhloso yabo uma sithi siyalandelela ukucisha igama nobukhosi bakwaMashabane, asazi ukuthi liphi abafuna ukulifaka. Ngakho ngicela ukuma lapha kwamanje. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu isikhulumi somndeni. Ngiyathemba ukuthi ngizwile konke